Sanibona, umkhulu lo. Okay, mzukulu, namhlanje ngifuna sibheke into esiyibiza nge-turning point ne-point of inflection kuma-cubic functions. Okay, i-turning point uke wezwa ngayo, kukhulunywa ngayo kwini kuma-parabola mhlawumbe, yabo into kanjalo. Asike senze umzekelo mhlawumbe kukhumbuza ukuba into kanjani. Let's say besiba ne-function mhlawumbe g of x equals to x squared minus 2. So mawuyidweba le function yakhe ibima kanjani? Mhlawumbe bekuzoba into ethi ayicishe ibe kanje, yabo. Ubube ne-Cartesian plane kanje. Mase kuba i-function yakho le. Yabo lento. Yabo. Lo simbiza ngobani? Ngo-g of x. So i-turning point ilapho i-function yakho noma i-point, a single point kanje. Lapho i-function yakhe yenze njani? Ijika khona, la iqala njani ukuthena khona, la ithena khona, yabo, liyajika la ifunction yethu kuleli point leli, yabo, solibiza ngo x1 y1, i-coordinate le i-point elilodwa, yabo, ku-turning point. But ke buka ke manje ke sesibuka manje kumani kuma-cubic functions. Khumbula ama-cubic functions akho ama kanjani ke na? Sithe ama-cubic functions ngathini? Ama-parabola amabili ahlanganisiwe, yebo. So bese siba nento ekanjena. Nangu cubic function yethu, yebo, nangu cubic function yethu. So ozonginothisa ke la asimbize ngo f of x lo. Ozomnothisa ke la mzukulu ukuthini? Unlike lo oqala ubani uparabola, u-cubic function unama turning points amabili. Yabo, unama-turning points awu-2, which means zimbili izindawo lapho i-cubic function yethu ijika khona. Interested kukho thina njengamanje noma esikufunayo ukuthi ijika kuliphi i-point noma ukuthola lama-point lawa la ajika khona ama-functions wethu noma la ijika khona i-function yethu. Ubani? U-f of x noma ngabe ubani u-g of x. Uthola ukuthi la ijika khona ujika kuphi, ujika kuliphi i-point. Sikuthola kanjani ke lokho? Nakho ke mhlambe okuthanda ukubaleka ngani ngama-turning point. Akufani ke nalamanye ama-point. Kuma-turning point i-gradient ku-turning point, a-gradient kuyini? Kuma-turning point iyohlezi iwu-0. Kungaba i-cubic noma kungaba yini? Kungaba i-parabola. Omele ukubamba ukuthini? I-gradient kuyini? Kuma-turning point iyohlezi u-0. So uma udweba i-tangent line la, udweba i-tangent line kuleli point leli straight nje kanje. Khumbula yini i-tangent? I-tangent uline othintana kanye kwi-graph yakho, uthinta nje kulelo point kuphela, akukho kwelinye. Sibiza lo line sokubiza ngani? Nge-tangent. So uma sifuna i-gradient la kulama point lawo noma sifuna ama-coordinates la ukuthola ukuthi ubani i-graph yakho ijika kuphi noma sifuna i-turning point, ekubalekele kumele sikwazi ukuthi i-gradient isuke ubani iyu-0 kulawo ma-point lawo. But usuyayibuza ukuthi wena wazi nge-gradient. Khumbula ema-video nanje sike sakhuluma ukuthini that i-gradient yini? I-derivative, which means yini derivative? I-derivative besiba nento kanje, let's say f of x equal to ax cubed plus bx squared plus cx plus d. Lana nobani uno g of x equal to ax squared plus bx plus c. I-equation yakho le f of x. Sathi uma ufuna i-gradient kwi-point ne-point kwi-function yakho, sengaba noma ingayiphi i-function lawa akukhulunywa ngawo la ufundiswa ngawo, yabo, o-parabola. Yabona-ke manje no-cubic ke manje wenze njani? Usiyithola ngani i-gradient? Ngokuderive ngalento esibiza ngani? Ngama-derivative. A derivative is a gradient. Kanjani-ke na? Asike sithathe umzekelo njengalo. Sathi uma sifuna i-gradient kalo, njengoba sifuna i-gradient ka-g, sothi bani? G prime of x equals to kanje. Then size la uza ngezansi ukubani? Ukuthi kusala u-x to the power 2 loya minus 1.
then lo u2 bani akana x, which means u2 ubani uyi-constant. I-derivative ye-constant iwu-0 mnganami. Uyayibona into mzukulu? Which means i-derivative of g of x, g prime of x equals to 2x kanje. Uyayibona ke lento? Le umeleni? Lo umele it's a gradient at any point along u-g of x. Which means mesifuna i-gradient kunoma iliphi point la ku-g of x, so sebenzisa lo sifaka u-x ukuthi emathiwa sifuna let's say i-gradient la u-x ewubani ewu2 khona, let's say u-y ubani u1. So mathiwa sifuna i-gradient kuleli point leli, noma sifuna ukuthola ukuthi i-tangent ulayini othinta kanye othinta kuleli point leli kanje, ngabe i-gradient yawo yalo line lo uthini, sisebenzisa lo sithini ke na, let's say sifuna i-gradient la, so masifuna i-gradient ka x is equal to 2 la x ewu2 khona, so thibani 2 into x suke bani ewu2, 2 times 2 is 4, which means i-gradient la at this point is 4. Uyabona lento leyo? But ke seyini okubalekile noma interesting ngalama turning point, i-gradient kuma turning point ihlezi lingana nobani no0, which means kule turning point la yani ya parabol i-gradient yakhe lingana nobani no0, i-derivative yakho izolingana nobani no0, which means 2x equal to 0. Uyabona lento leyo? Kanjalo ke nakuma cubic function, let's say this is our cubic function given by bani f of x, let's say x cubed plus 2x squared minus x plus 3. Example le mzukulu, nayi function yethu into ithini, masifuna i-gradient, let's say sifuna i-gradient kuleli point leli kwi-tangent nje uline othinta kanye nje la, senza kanjani? Sisebenzisa lo, because a derivative is a what? Is a gradient, which means kuzomela sithole mani i-derivative kabani ka f of x equal to bani, khumbula uzakhiwa ke zezathu 3x 3 minus 1 u2, uzakhiwa ezansi 2 times 2 ubani u4, x to the power 1 la ubani minus 1, i-derivative constant ubani u0, usana bani no 3x squared plus 4x minus 1. Le mzukulu yini? I-gradient at any point. Yi-equation uzoyisebenzisa ukuthola i-gradient nanoma ingabe iliphi point elikwi-function yakho. Mathiwa sine-point la sikwazi ukusebenzisa ukuthola i-gradient, mathiwa sine-point la sikwazi ukusebenzisa ukuthola i-gradient kuleli point. Okumele sikwazi thina nje, kumele sazini i-x coordinate yakho la ukuthi ubani, kumele wazi x value, kumele wazi u-x wakho ukuthi ubani ukuze ukwazi ukuthola i-gradient la. Kanjani na? Into esithini la kuma turning point omele ukwazi ukuthini yini, i-gradient yakho ihlezi lingana no0. Namanje ngisaphinda, kuma turning point i-gradient yakho ihlezi lingana no0. Lokhu uzosiza phina ngitheni, esifuna ukwazi kuthina ukuthini i-function yethu ijikaphi noma ukuthola ama-coordinates lapho i-function yethu ijika khona. Sizosebenzisa lolu lwazi esinalo ukuthini i-gradient kuma turning point ihlezi lingana no0, which means la sinento ethi hayibo 3x squared plus 4x minus 1 equals to 0. Yayibona lento le? Nayi into esinayo, into esithini wena usubhekani, usubheka ini ipower enkulu ka-x ukuthi ubani u2. Khumbula ngithe once wanento kanje awuyixaki ngento eningi, ithemba lamahumusha likhona. X equal to minus b plus or minus root of b squared minus 4ac all over 2a. Yambona lo? Wena wakho yini identify noma thola ukuthi lo u-a, lo ubani u-b, lo ubani u-c, ukuze mose substitute noma usufaka la ufaka into ekuyiyona yona mzukulu. Uyabona lento le? Owakho kufaka into ekuyiyona yona, x is equal to bani negative lo, mo substitute ufaka i-bracket, u-b wakho u4 o positive plus or minus root of
u-b wakho u4 o-positive squared minus 4, u-a wakho u3, u-c wakho -1 all over 2 into 3. Uyayibona-ke lento mzukulu? Then usuyathola, khumbula mawuqala uzothi negative into 4, uqala ngo-plus, uthola u-x wakho, yabo? Okwesibili usuza ngobani? Uyaphinduza ngobani? Ngo-minus, uthola bani? U-x wakho futhi. Which means ngathi uno-plus no-minus uzoba nani? Nama-values anjani? Awu-2 mzukulu. Okay, usenza njani? Uphantsha lento inje ngoba injalo kwi-calculator mzukulu. Uzothola ama-x values akho, uzoqala ngo-plus, mase uza ngo-minus. Lesicala ngo-plus. So mawufaka u-plus lapho uthola bani mzukulu? Sithola bani? 0.22. Yabo, i-x value yokuqala, yabo le. Okay, mase ungenza sifaka u-minus ke futhi mzukulu, phantsi i-calculator. Wenza shona ukuthi ama-values mzukulu uwabhala la usubstitute kunje ngoba, yabo, ama-brackets ngicela uwafake. Mase ongithi ubonile la kade ngi-identify la u-c ngizungeleze konke ne-sign yakhe, no-b ngazungeleza konke ne-sign yakhe, ukuze mase ufaka la ufaka into ekuyiyona yona, noma usuphantsha kwi-calculator uphantsha into ekuyiyona. So nanka ama-x values, lento isitshelani? Isitshela ukuthi igraph yethu ijika ka-x is equal to 0.22, iphinde ijika ka-x is equal to -1.55. Igraph yethu kalo, which means le graph izojika kulama x values. But into osomele uyibambe ke mzukulu ithini? Ngoba sitheni ama coordinates khamba ngabili, siba ne-x coordinate sibe ne-y coordinate kwi-point ne-point. Silithola kanjani i-y coordinate? Njalo mawusofuna i-y coordinate uzothatha u-x wakho ungamsubstitute phela la kwi-derivative, umfaka lapha kwi-original equation. Yayizwa lento? Mawusofuna i-y coordinate wenze njani? Uthatha lo x owutholile ufaka phi? Kwi-original equation. So lento ithini mzukulu? Okay, uma ufuna i-turning point, mawufuna i-turning point yakho kwini? Kuma-cubic functions, yabo, into kanjani? Nakuma-parabola ngabe into. Mawufuna i-turning point, i-step sokuqala identify ini? I-equation onikwe yona. Identify equation, yabo, la ku example lethu bani nathi equation esiwona, so asi identify siyazi equation esiwona. Into esibili sizothini? Derive. Siya derive kwesibili because ithini into kuma turning points ini i-gradient isuke u0. So lolo lwazi lolo sinalo kuzosisiza ukuthini sithole ukuthi imaphi ama-turning point esinawo noma ikuphi la i-function yethu enjani ijika khona. Okwesithathu, equator i-gradient yakho phela ubani? Ngo-0. Usenza njani? Mase uderivile i-equator phela i-derivative yakho ngobani? Ngo-0. Njengoba desenza sifike sa-identifier sa-deriver sa-equator ngo-0. Uyayibona lento leyo? Identify i-equation yakho, wenze njani? Uderive i-equation yakho, uyiderive bese njani? U-equator ngo-0. Uyayibona ke lento leyo? Mase u-equate ngo-0, i-step ses4 sesithini? Solve for x. Sesifuna ukuthola ke manje ukuthi yiphi leyo x value noma lawo ma-x value lapho i-function yethu ijika khona, yabo. Mase uyitholeke i-x value yakho, khumbula uzosebenzisa lo mzukulu ungahlukani naye, ukhona kuphi kwi-formula sheet ngemuva, uwathole ama-x value. Mase ubuya la number 5 usufuna ukutholani? Ama-y value ngoba phela i-point inama-coordinates awu-2, i-x coordinate no-y, no x no y. Mase ubuya ukwesi-5 uzoyenza njani? Substitute to original equation. Uzobhala nje u-OR, original equation. Shuthi la senze njani? Sithatha lama x values esiwatholile sesiwafaka back kwi-original equation ukuze sithole u-y wethu manje ukuthi ubani. Uyabona ke lento leyo? Asike senze umzekelo mhlambe ngalo ubani? U-g of x wethu.
Okay, u-g of x usibani? Isithini step sokuqala? Identify i-equation yethu. Nansi i-equation, sifuna i-turning point, khumbula mzukulu, i-turning point nansi la ifunction yethi g yakhona. Na i-equation yethu. Number 2, sesi-identifyile, derive. Si-derivile, sathola bani? Ubani? U-2x. Uthi i-derivative ka-g of x, u-g prime of x, ulingana ubani? No-2x. Step sesithathu sithini? Equator ngobani? Ngo-0. Should sothini? 2x equal to 0. Uyayibona loo nto leyo? Isithini sesi-4? Solve for x, which means sesithatha yena lo 2x equal to 0. Solve for ubani? U-x. Mawusolve wenza njani? Divide. Do away with 2. Cancel. X equal 0 over 2 equal to 0. Usumtholile ku-x wakho ukuthi ubani? Which means i-function yakho ijika ka-x is equal to 0. Ungayimind i-drawing ukuthi ijika la ka-x is equal to 0. I-function yakho ijika phi? Ijika la. Iyona turning point yakho-ke le njengamanje yabo. This is not drawn to scale, ungakunake-ke lokho. Isithini step sesi-4? Okay, usolve for x. SS5, substitute to original equation. Nayi original equation ilonikwe yona, nangu original equation. Ilo original equation. Sesithatha lo 0, sesifuna ukuthola u-y manje. Which means manje sesiba nobani? No-g. U-x ubani? La u-x ubani? U0 equal to u-x ubani? U0 minus 2. Futhi g of 0 equal to 0 minus 2 negative 2. I-point yakho usubhala kanjani? I-turning point yakho izoba ubani? U0 no negative 2. Kuchaza ukuthini lokhu? I-function yakho ijika bani? Ka-x is equal to 0 ubani? U-y elingana ubani ngaleso sikhathi? Ngo-minus 2. But-ke njengamanje sikhuluma kanjena sizokhuluma ngama-cubic function. But into e-idea njani? Iyafana. Senze njani? Step 1, identify equation onikwe yona. Wenzani? Equator ngo-0. Wenzani? Solve for x. Substitute to original equation phela ukuze sithole bani? U-y, ngoba u-x no-y kuhlezi wenzani? Kuhambisana ndawonye. Asike sikhulume ngento yesibili-ke manje. Lesibiza ngani? Nge-point of inflection. Okay, kwi-point of inflection mhlawumbe awukazi uzwe ngayo kukhulunywa ngayo kwini? Kwi-parabola, yabo. Then sesifika la kwini? Ku-cubic. Izinto seziqala ukushintsha, sesinento esibiza ngani? Nge-point of inflection. Ungasinake-ke isingisi kakhulu. Yi-point nje nayo leli liyafana namanye ama-point. Kodwa intenze ukuthi libe special lelo point lelo. Khumbula sitheni? Kwi-cubic yakho uyabona ngathi unani? Unama-parabola ayi-2 ahlanganisiwe. Ufike ube ne-sad face ne-happy face, noma kwenze kube ne-happy face ne-sad face. But umbuzo uthi zibuzeke wena ukuthi lawo ma-faces lawo uthi i-happy face ne-sad face kuhlangana phi na? Ikuphi la ahlangana khona? Lelo point la ahlangana khona siyibiza ngalelo point nge-point of inflection. But into ithini-ke? Senze njani-ke mesifuna i-point of inflection? Ngoba umbuzo soyibuza wena, lento esiyifunayo nje kuphela ukuthi likuphi lelo point of inflection lelo? Silitholaphi? Noma athi ithini x coordinate yalelo point of inflection and ithini y coordinate yalelo point of inflection lelo? Yabo, i-point-ke lelo-ke silifuna ukuthi lingubani na? Ikuphi lama faces lawa ahlangana khona? Yabo, la i-graph yakhe iqala ukushintsha khona from le shape le iza kule shape le. Leyo point silibiza ngani? Nge-point of inflection. Nakho kumele ukubambeke manje. Okay, nakho kuney'tephu-ke nakho kumele uzazi nazo. Zilula, ziyafana neze-turning point. Uma sifuna ini? I-point of inflection. Ngizokubhala nje kanje, point of inflection. Senze njani na? I-step sokuqala se-identify. Identify ini? I-equation onikwa yona. For umzekelo, nansi siyibhayile nje manje, x cubed plus 2x squared minus x plus 3. Ngokokuqala lokho kumele ukwenze. Identify equation onikwa. I-step sesibili sesothini? Derive. Siya-derive-ke manje. Si-derive lo simletha la. Yebo, sisuka la siza la. Esesithathu sesothini? Siyaphinda futhi.
derive again. Derive again. Okay, ozonginothisa kamanje sesinani sesizoderive kanjani kabili, which means ngeke sisaba nento kanje. Yabona mzukulu uma usuka la f of x, let's say f of x equal to x cubed. Uma uderive okokuqala uzoba nethi f prime of x equal to akadilika uzake u3 lo ya x to the power 2. Mase uderive kwesibili uzobona f prime yabo sesino 2 lapho kusho sesiderive kabili of x into isafana nje into eyodwa uzake wakezela emthini izobani 3 times 2 x to the power bani 2 minus 1 salabani 1 futhi i-second derivative ka f of x lingana ubani no 6x. La senzani identify equation derive okokuqala derive kwesibili. Okwesi4 siya equate kamanje ini i-derivative yakho ayilingana ubani i-second, mhlawumbe ngibhale kanje noma ngibhale nje ngamagama, second derivative ilingane no 0, which means le equation oyithole kade usuderive kwesibili njengoba la sifike saderive kokuqala sathola u3x squared, i-equation esiyithole siderive kwesibili ubani u6x sesoyilinganisa no 0 yabo, i-second derivative ayilingane no 0. Okwesi5 solve for x. U-x ke simfuna ndawo zonke, siyamfuna kwi-point of inflection, siyamfuna nakwi-turning point, nala sifuna yena-ke futhi njengamanje. Solve for x, wenzani? Usu-equate-ile ke ngo-0, usuwenze njani? Ususolve for u-x wakho. Uma usolve for u-x la ku-6x equal to 0 uthola bani? Uthi x is equal to 0. Yabona lento leyo? Uma ususolve for u-x istep usafana, substitute to original equation. So substitute back ku original equation. Ku original nawe uyalizwa igama le equation onikwe yona kusukela uqala. So yini into oyinotisayo la mzukulu? Uma ufuna i-turning point, ithini into? I-first derivative yakho ayilingane no 0. Uma ufuna ini? I-turning point. Isho njalo into. Uma ufuna i-point of inflection, i-second derivative yakho ayilingane no 0. La sifunani? I-point of inflection. Uyabona le nto le? Uma sifuna i-turning point lapho i-function yethu ijika khona, i-first derivative yethu izolingana no 0 ngoba i-gradient la kwini kuma-turning point ilingana nobani? No 0. Yebo kodwa kodwa into sithi manje la kwi-point of inflection i-second derivative i-derivative yani iye-derivative ngoba i-derivative yale derivative sibiza ngani nge-second derivative ilingana no 0 kwi-point of inflection la igraph yakho le iqala khona ukushintsha la ma-shape lawo ithi yabona ibibheke phansi la isifuna ukubheka phezulu la iqala khona ukushintsha khona i-second derivative yakho ilingana nobani? No 0. Lezi i-step mzukulu mhlambe ezokusiza ukuthi uyilandele khona uzonjani uzobhala yakho into enjani ehlelekile ungabhali into engeyona. Asike senze umzekelo mhlambe sithatha ama-equation ambalwa sifuneni i-turning point ne-point of inflection khona uzoyibona ukuthi lento isebenza kanjani. Mzukulu ekuthiwa sinikwe f of x equal to negative 3x cubed minus 4x squared plus 5x minus 6. The original equation le onikwe yona sitheni ke nayo into sithini ke iyiphi turning point noma funa ama turning point ale equation onikwe yona. Sithini step sokuqala? As identify equation yethu. Na equation yethu okubani f of x equal to negative 3x cubed minus 4x squared plus 5x minus 6. Equation lesingona
Owes2 senze njani? As derive. Khumbula i-step esenjani besifunani i-turning point yale equation le. Owes2 sikuthini? Siya derive manje. Sesifuna abani? U-f prime of x wethu. I-derivative yale function esinikwe yona. Siya derive ke la mzukulu uno minus 3 ezansi. Akadilika uzake woku3 lapha ezansi usanobani no x to the power 3 minus 1. Usana plus into la nobani uno minus 4. Akadilika uzake ukubani uku2 usana x to the power 2 minus 1 plus ubani lapha u5 la ipha ubani u1 times 1 sanobani x to the power 1 minus 1. I-derivative ye-constant noma inumber engena x nje ubani u0. Uyabona le nto le lo minus lo ilo yabo. Okay, so truth u-f prime of x wakho lingana ubani no negative 9 x squared minus 8x plus 5. 1 minus 1 is 0, x to the power 0 it's 1. Ngesa kubhala ke la. Yebo, nansi derivative yakho. Kuthini ke step sokuthathu? I-derivative yakho u-negative 9x squared minus 8x plus 5 angalingana nobani? No 0. Yayibona ke lento le. Isho nje into yethu. Unumber 4 usizothini? Sesolve for u-x. Identify kuqala. Nakho uqala u-a wakho lo. Nangu wesibili. U-b wakho lo. Nangu wesithathu. U-c wakho lo. Ithini into? Ithemba lamahumusha lithini? X equal to negative b plus or minus root of b squared minus 4ac all over 2a. Mo substitute akhumula njalo mo substitute ufakani i-bracket mzukulu, which means la uzobona x equal to negative lower equation into ub wakho uba u-negative 8 plus or minus root of ub wakho ubani u-negative 8 squared minus 4 into u-a wakho ubani negative 9 into u-c wakho ubani u-positive 5. Ngakho ngibhala u-plus 5 khombisa ubani u-positive 5 all over 2 u-a ubani u-negative 9. Ngiyabona ntomzukulu ubhala kunje ngoba uswenze njani ke na manje usufuna ama-x values akho ngo uzofaka lokhu uqale ngo-plus iqala sibone ukuthi sithola bani. Sithola bani ke mzukulu? Ufaka u-plus uthola bani? Negative 1.31. Ngiyabona nje or x is equal to sesifaka bani u-minus sithola bani u-x wesibili. Kumbe la uyohlezi uthola ama-x values anjani amabili mzukulu. Phanje i-calculator faka u-minus uthola bani 0.42. Okay, sesisolvile ke for u-x sesimthola u-x u2 ubani. I-step ses5 isithini na? Substitute back to the original equation ukuze sithole u-y phela ngoba i-point lili no x no y. Yabo la kwi-turning point sinobani? Sino x no y. Sesimtholile ubani? Ulokhuza ubani? U-x uqala ngoba yini omele uyibambe? Kwi-cubic equation sinama-turning point ayi-2, which means soba nenye i-turning point yesibili no x2 no y2 njengoba sino x1 no x2. Sesimthola u-x1 no x2 sesifuna u-y1 no y2. Senze njani? Unumber 5 uthini? Substitute back to the original equation, which means soqala ngobani? Negative bani 1.31 equals to na equation yakho negative 3 into la ubona khona u-x ufaka u-negative 1.31 cubed minus 4 into negative 1.31 squared plus 5 into negative 1.31 minus 6. F of negative 1.31 equals phanje i-calculator ke mzukulu ufaka kunje ngoba kunjalo mase uthola i-answer yakho.
thola bani ke la mzukulu, thola bani mawuphantsi calculator yakho uthola bani negative 12.67. Khumbula ngoba besifaka u-x1 which means lo ubani u-y1 wakho lo yabo kuyahambisana lokho, which means noma usukubhala la turning point yakho yokuqala u-negative 1.31 uhambisana nobani no-negative 12.37 kuhambisana kanje. Then sesofuna bani u-x or u-y wesibili, which means sesenze njani, sesiyasubstitute futhi noma sikubhale nje kabuhlungu, sesifuna bani sesosebenzisa lo ubani u-0.42 equal to negative 3 into 0.42 cubed minus 4 into 0.42 squared plus 5 into 0.42 minus 6. Uyabona ke lento le phansi calculator ke futhi uphinde uthola bani u-y wesibili ke manje sithola bani ke mzulu, uthola bani negative 4.83, which means i-point lethu lesibili liubani le lesibili u-T2 noma i-turning point yethu yesibili ubani u-0.42 nobani no negative 4.83. Wenza sure ukuthi ngempela mzukulu ama values uwafake njengoba kwi-calculator uphantshe kunjengoba ungafaki into engekho. Sesithelo ke turning point. Ake thoka manje sifunani i-point of inflection. Sithola kanjani ke manje i-point of inflection entweni kanjena? Sifunani i-point of inflection sithola kanjani ke manje? Khumbula still senza ngendlela esifunde ngayo mzukulu, ayilikho ushintsho. Into nje iyodwa kuphela. I-step nje zithe nje ukuhluka kancane nge-step esisodwa. Sithini nge-step sokuqala? Step sokuqala sitheni identify i-equation. Na equation yakho yokuqala usuyi-identifyile. I-step sesibili sesithini as-derive phela sithole bani u-f prime of x. Khumbula sifuna nje manje i-point of inflection ayi turning point. Sikanjani i-derivative izolingana ubani no negative 9 x squared minus 8x plus 5. I-step sesithathu sathini sathi asiphinde siderive futhi sesifuna i-derivative yani yesibili sesiderive lo, yes derive lo man into sizothini futhi negative 18x minus 8. I-step ses4 sithini sithi as equate lona ke manje sinayo u-negative 18x minus 8 equate ngobani ngo-0. Uyabona lento le. SS5 sithini solve for x, solve for x la so no negative 18x equals to 8. Bani x equal to 8 over negative 18. Yebo x equal to phansi calculator yakho sithola bani ke negative 0.44. Khumbula njalo mozo i-point of inflection iyodwa awekho mabili unlike ini i-turning point kwi-cubic i-point of inflection i1 usuyithola i-x value iphuzu le-6 noma i-step se-6 sesithini asubstitute lawo phela kwi-original equation ukuze sizokwazi ukuthola bani i-y value yethu, which means manje sesothatha lo ubani u-negative 0.44 simfaka lapho kwi-original equation ku-negative 3 into 0.44 cubed minus 4 into 0.44 squared plus 5 into 0.44 minus 6. Ikuphi okulandelayo uwe nje ne-calculator yakho negative control negative faka nje negative lapha negative 0.44 equal to phansi calculator sithola bani sithola negative 9.23. Khumbula i-point lakho ke leli point of inflection liubani u-negative 0.44 uhambisana nobani negative 9.23. Usuqedile ke mzukulu. Sharp ke mzukulu.